We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Protecting your business is our core business. Let us protect your business. Yes. Madon, that was it. Kaizer Chiefs won. Mamelodi Sundowns won. That was it. Sehla kanjani indaba? Mina ngijabulanga mangidlala neteam ekanje efana noSundowns. Izodlala i-draw. Yeah. Team la ihlathi ayikho. So mangizodlala nehlathi kanje ngizodla iphi team engizoyidla mangizodlala nehlathi so. Ayikho team engizoyidla. Sundowns ihlathi. Hayi ihlathi Sundowns. Iphi team engizoyidla? Ngizodla iphi? Awushayiwe wena ngoSundowns. Yeah. Sundowns labantu ngabe siqede ngabo early. Yeah. Sundowns ayikho total. Yastruggle. Yeah. Kunzima ihamba ama crashes. But anyway kudlaliwe Kocha yethu ishaya ama-injury kakhulu. Yeah. Ama-injury amshayile agcine amfostela ukuthi agcine edlala ngama-right. Abantu abadlala ngabo-right emumva. And then uPule Muthi agcine buye sezodlala i-left winger ne-left back. Should bekasiphethe zoyi-2. Ngesikhathi edlala ama-position ayi-2. But anyway kocha yethu uStadishile iSundowns wabona ukuthi idila ngoku-attack kakhulu. But okay at least angifaka uThabo Maloyisana. uThabo Maloyisana ukuthi center back. Yeah, khona uLeon angazukuzenzela. Baze bamkhiphe uLeon. Okushoza ukuthi i-defend yeKaizer Chiefs is solid. Kushoda i-communication. Yabona mangaba ne-communication kwiKaizer Chiefs. Akunateam ekor Kaizer Chiefs. Ayikho. Ngizoyithatha apha i-communication abantu communication network nisebenzisa network eyodwa. Sebenzisa Vodacom nihlalile ku-MTN asithanda ukuchitha i-Vodacom. Thembekile kulo mdlelwano. Thembekile kulo mdlelwano. Dani Vodacom idonsa nathi. Manje so into kanjalo ndaba ezithi. But abafana badlalile. Bengithi bengajabula mhlawumbe bekuthiwa ngibonile uVilakazi. Maybe ngesikhathi mayikhipha uPhila afaka uVilakazi. Shuthi uthela itswayi phe kwesilona. Mawukhipha uPhiri ufaka uVilakazi. Manje ufaka iBetadine. Manje ufaka umuntu ufake uLokhoza Chiselet. So mawufaka uChiselet obvious ubiza iSundowns ukuthi ayikhuphe ngoba uyazi abantu abamnyama abakholelwa ukuthi umlungu wazi ibhola. Abantu abamnyama nje bazothi mawungena umlungu imbobo. Mawungena nje umlungu utshela wazi ukuthi ngena imbobo. Leso iSundowns igcine sisi-inviter si-attacker thina kakhulu. Ngoba sekukhona umlungu. Ibhola li-racist. Ibhola livele kuyaziwa kuthiwa umlungu loyo. Ubona uMdawu akazibambela ibhola chile kusini. And izolo ngitshela indaba ezithi uMdawu uzoyigwinya leya Champions. Umbonile igwinyile. Hayi igwinyile. Bengasayidli. Hayi igwinyile. Ubengasayidli. Izolo ngitshela ngathi awuzogwinya. Iqatha jawulanga lihle pheli. Umtase mfethu usaya kude la mfana. Sicela bengamlimazi. Igema yethu be-right uNdlovu. Wonke umuntu weKaizer Chiefs phakamisile isandla uthi nami ngikhona. Manje u-Ox nimbemisana u-Ox mayeshisa kanje. Ngithi manje sakadla ejipha akasadle kwamayimayi udla inhloko lapha ejiphi ushisa lethumbu. Ithumbu lasejiphi. Seyakele ukuthi inyama ebomvu. Sakadla igawuthi. Manje sakadla ithumbu liyosiwe. Alazi ithumbu khona zonke izihlahla. Hayi khona yonke into la. Yonke ngithi imbuzi idla yonke, inkomo idla yonke. Zonke izihlahla yazidla. Manje kuzoba ngathi umuntu usebenzisa umuntu kanti leli ithumbu lasejiphi. Iyekile indaba yelokhu uzalo. Ngale nyama ebomvu bonile ayimamsile. Amahotwane. Usevela afaka ithanga. Yabona le ncwadi yakho ayibhala. Ubiza uApolice uthi Apolice ngikhona. Midfielder of the season. Angazi next season bazombiza i-defender of the season uApolice uzokwazi futhi. Angithi i-team kaChairman. I-team kaChairman. Namhlanje Orlando bekuvula ishop. Bekuvula ishop eOrlando. Bekususwa isitali sana. Ngibone ukuthi ubukhona la. Hayi angangene lapha ngithi abafundi bathi but iKaizer Chiefs mfethu idlalile ndaba ezidlalile kakhulu especially umnyane usebenze 90 minutes udlalile benga rest no rest why umnyane phela uwapromotiva na ugcine sesithuka engasazi ukuthi kumele enzeni ugcine semdonsa ngezandla utholile lo card ngendaba ukuthi uLokhoza umnyane lucky leyo iSundowns ushelelile la 1-on-1 no William 1-on-1 izolo sishilo sathi ungenelwa amagoli ayingaki ayi4 namhlanje is5 goalkeeper should 10 uzobamba manje mighty 3 games uzobe na 10 goals esobe simngenela bathi number 1 Mzansi is number 1 Mzansi is number 1 ongenela 5 goals phela ngiyamthitha uDlulo Chipezes ayangenela igoli bathe izolo
ukhona i-comment ethe izolo Madondo ufunane FNB ebusuku usho ukuthi uzothakatha basho kanjalo wathi wena wayivumela wena wathi ya vele waziyena ivele ngihamba nawe vele ngiphothi kodwa indaba ezitha Chiefs ayiqhubeka isijabulisa ayilokhu isijabulisa iza kahle kakhulu into esingayifuni i-lose yabona i-draw ibuze lot esikhwameni ngithi i-lose ucoach usaqala ngicela nje ama-fans e-Kaizer Chiefs abe patient ucoach usaqala usatesta wonke ama-player beka uthe uMaloyisana i-first game yakhe kwi-big game bheka uPulemont i-first game yakhe kwi-big game so i-coach yethu mina ngiphamisela isandla hayi ukuthi lonke iplayer alifakayo uyalithemba bheka phela uriska ngomsebenzi wakhe la mayifaka bothaba uMaloyisana efaka boPulemont and then ngisho batshelile ukuthi ngisho mina mangingaperform ngiyangicoshisa emsebenzini cela nifike niperform ubona ukadlala 90 kodwa kusho ukuthi uyapheka nalapha natural uyeza ngeke ngadlula ngalunguza ngembobo ngathi weza ukuthi uphethe ibheki angithi angimuzi ukuthi uthini mayikhuluma manje ngibe na show yabona thina siyamuzwa singamakhosi athi thina sikwazi ukukhuluma Mexico siyakwazi ukukhuluma isiMexican siyakwazi singamakhosi ngalela ngale World Cup wonke umlandeli weKaizer Chiefs wayikhuluma isiMexico nina thina singamakhosi ayikho ilanga nje lihlulayo ayikho ilanga nje lihlulayo yabona mawufuna ukubona ukuthi iSouth Africa iphethe bobani iphethwe iChiefs akudelele umuntu oyi-1 weKaizer Chiefs uzobona nangakudelela manje Madondo ngicishe ngakhipha inhlamba konke semoyeni iKaizer Chiefs yabona iKaizer Chiefs iyephethe la iyephethe la iSouth Africa akekho umlandeli ofana nje umlandeli weKaizer Chiefs kodwa uPeterson into engizamcela yona asali uyavima kodwa siyacela ukuthi ayekele ukuphuma epalini nakwi-arrows uphumile kumele ukuthi mayiphuma uPeterson abe ne-show ukuthi ibhola ngizolithola mayephuma waswabanga lento yokuthi kulokuthiwa ngokhona umuntu ofika la emadolweni Mayilulu Cassius Mayilulu ufika la emadolweni kanjani uyinkinga leyo mfana Mayilulu asimazi kuyi-Pirates ukuthi uyinkinga mayidlala ne-Pirates hayi ne-Kaizer Chiefs i-first goal lakhe le kumayidlala ne-Kaizer Chiefs lakhona bese lihambele sekabuya phesheya bathi wayishaya i-world tour ngoba kahlala kunjalo hayi ukuthi wayodlala babemsanele ukujima nawe hayi ukuthi wayodlala babemsanele kanjalo contract yakhe ayithi sizojima nawe that's why ebuyile ezokolo bakho sekathola i-game time manje usasho yini ukuthi uSherman akanilethele ileague yeni ubani omunye ubani number 1 njengamanje iChiefs manje Makushona akalethe ileague akasinike uIvan Khoza into yethu uDr Ivan Khoza Dr Ivan Khoza Dr Ivan Khoza sicela uhambise ileague natural nangoMadondo uthi uyayicela kungenjalo uzoyilanda ngekhaya ngoba isekho i-team ezosimela la eSouth Africa asiyabonga ngo siyabonga